Okay bafowethu, abantu abaningi kade befuna ivideo ephelele ngenza i-tutorial ngiveza ukuthi into yenza kanjani nginesikhathi ngingajahile because kwamanye amavidiyo ngizongijahile ngoba amanye amavidiyo amaningi awangeni emakhulu. So uma ufike kule channel usamusha ngiyakubingelela, siyabonga ukuthi ufikile. Ngiyacela uma ufika nje ufike ulike usubscribe. Uma usubscribe ke usuke uzibethe ube nto nawe ukwazi mangidede enye ivideo uyibone kalula, futhi ungalibele ungibuza ama comment section kanti ivideo kade ngayidedela ile nto yakho ukuthi usubscribe. Uma ungasubscribe ivideo kubulula uphinde uthi uyibone. So ngiyigqugquze ukuthi uma ufike epage lami ulike usubscribe, ikhona amanye amavidiyo uzowabona. Okay bafowethu, ngicela nje singene kwivideo ngaphandle kokuthini ngokumosha isikhathi. Okay ke omunye ungibuzile wathi ke senze njani. Nayi imali eyo2 rand, uyayibo? Uyayithatha imali eyo2 rand uyayihlukanisa esitolo u10 rand kube o2 rand namashumi akhathalelekile as long as kuyimali emhlophe. Number 1 isisebenzisela imali emhlophe. Imali emhlophe bafowethu iyasetshenziswa ingabe ukhanyisa izinto, ingabe ulungisa amabhadi akho abanamabhadi, ingabe wenzani, imali emhlophe vele uzoyisebenzisa isidingo. Nayi into ozoyenza, uzongitholela usawoti. Omunye uyangibuza usawoti siwusebenziselani. Ngifuna nje kule video uniphendula yonke into enifuna uyibuza. Usawoti bafowethu uyasetshenziswa ukuxosheni izinto, imoya emibi, and ngenibone nasemasontweni usawoti uyathelwa nje kuxoshwa izinto ezibi. Ingakho sike sisenze usawoti because ustrong usawoti. Ustrong ngale ndlela engene uyiqonde. Usawoti ngakho usawoti utholakala laphi olwandle le khona khona amanzi. Usawoti uyinto estrong ephuma kumvelo inqaba. Naku okunye uzongitholela amanzi abafowethu bangibuza futhi ukuthi asetshenziselwana. Amanzi senzela ukuthi ngesikhathi uyenza lento ungaphuphi kabi ebusuku futhi imali yakhe ivikeleke, kuhambe kahle yonke into. Ngichazile ngiqedile lapha. Okay, bese uzowenza njani? Uzongithathela ikhadi lakho olisebenzisayo. Abantu bangibuza njengoba sisebenzisa ikhadi lami ngizolisebenzisa kanjani? Cha, ikhadi uzolisebenzisa ntambama ngesikhathi uwenza bese ngakusasa ekseni uyalithatha usuyolisebenzisa. Asikho ke lapho ngihlezi ngiyichaza le. Okay, na into ozoyenza uzongifika ungithathele islip okade usisebenzisa. Omunye akabuza ukuthi kumele ngize ngithenge into cha, kumele uthenge into enkulu. Kumele nje uthenge bese uzobhala inani lemali oyifunayo. Yabo la ngibhala u7500 imali engiyifisayo leyo. Nayi into ozobe usuyenza, uzobe ususidabula nje islip. Yabo? Ngathi niyabona bafuna ngigqugquzele ukuthi ngesikhathi ubuka ivideo ulike usubscribe, ikona amanye amavidiyo uzowabona. Into engihlala ngigqugquzela. Omunye uyakadlula ethi hayi ngisubscribe kodwa umthole ku comment section usiyangibuza futhi kumele wenze njani. Kodwa mengibheka akasubscribeile kodwa futhi amavidiyo akaboni cause usungasubscribe mase ngidede enye ivideo akayiboni. Njengamanje khona ungekayiboni cause asubscribe. Ngigqugquzela bafowethu asilike subscribe ngaphandle kokwenzani. Okay, into ozobe usuyenza uzothi uw uphisi abona uphisi wami bese imake ngisayibona bengiyibeke phi. Ngifuna niyibone kahle lento le azuma. Okay, into ozoyenza ke bafowethu because khona into ade ngibheka ngisayithola. Okay, uzongitholela usawoti uzofaka la i-pinch of salt uzothi nje kancane bese uzongisikela isigubhu la ufaka u2 rand ayibonke. Omunye uzowuthatha uthathe neslip bese uswenzana usugoqa konke la ufaka neslip uyagoqa ufaka phi ufaka lesicathulweni ngaphansi kwetholi. Into ozobe usuyenza uzongitholela umgqazi. Ngicathu kwenye ivideo nguvezile umgqazi bafuthi iloko lokudliwa yinkukhu. Uzongithathele u3 na uthathe lo mbila ufake ngaphezulu. Nayi into ozoyenza engifuna futhi uphuthi ungalinzi. Lokhu uzokubeka phi uzokubeka ekhoneni lekamera noma ukubeke emva kwekethenisi ikamera yakho lengena amakhona. Sengiqedile bese isicathulo uzothatha indwangu emhlophe bese usibeka phezulu kwalapho. Bese emva lokho lento uyenza nini ngolesithathu uyafike uyayicela yonke into osukuyifisa, yonke into osukuyifisa uyayicela bese uyayisho ukuthi ufuna yenzeke kanje kanjani wena ozobe uchaza, wena ozazi inkinga zakho. Njalo ngolesithathu ikhadi uyalibeka ntambama ngakusasa uyalithatha uyalisebenzisa. Yinto engihlale ngisho leyo. Okunye nokunye bafowethu ngisazwadedela amanye amavidiyo. Ngiyacela futhi nilike and subscribe. Amanye amavidiyo akhona ayeza kukona ukuthi isikhathi anginaso nje futhi ngisemakhaya kanje bengisadilikile. Ngiyacela ukuthi ningibekezelele because network iyahlupha. Amanye amavidiyo ngisazwadedela bafowethu. Ngiyabonga, ngiyacela nilike and subscribe. Ngiyabonga.